So kuleli cala lokushona kaSenzo, honestly speaking, mina ngingasemndenini kaSenzo mina ngikuleli side labalandeli noma labantu abafuna kube nobulungiswa ngingalapho ifana nale yabelaphi yabo nale yabafundisi mina ngingakubantu mina ngikho ngakubelaphi lokho nje kube clear mina ngikho ngakubafundisi mina ngikho ngakubantu abasebenza ngokamoya mina ngigqishe ngapha ngakubantu ngigqisheleni ngapha ngakubantu ngigqishela ukuthi masebenziwe ilima ngikwazi ukuthi ngicacise mase ngiyabavikela uma ngicacisa mase ngibavikela laba abasuke befuna ukudlala ngabantu basuke bezongizonda vele ngenhlanhla mabengizonda ipower ihlomile ukuthi izodila kanjani noma inobani osuke ezongizonda bese ethi ufuna ukungichallenge kusuke kuyimini osuke ezowina lapho because ipower engihamba nayo yiyo eyangigqishisa ngapha ngakubantu okusho ukuthi as long as uma mina ngisagqishe ngapha ngakubantu ayikho into yongichallenge bisiyawina ngoba ngazela kona la so seside kakhulu isikhathi bathi ngesingisi long overdue kungacaca ukuthi kwenzakalani ngecala likaSenzo omunye umuntu uzothi hayibo lisekhoti nje kuyakhulunywa njengoba lisekhoti kwalokhu ukuthi liye ngale ndlela ekhoti kwalokhu ukuthi kuye liye ngale ndlela egcine liye ngayo ekhoti kuseyikona ungacaca ukuthi kwenzakalani ngalo so mina njengoba namhlanje ngiza la angidili nomuntu direct ngidila nedlozi mina ngibuka idlozi lomuntu uyabona nje kufana nomuntu bezongena la khuluma ukuthanda kwakhe nami angibuki yena mina ngitracer ispirituality sakhe ngitracer idlozi lakhe mase ngidile nedlozi lakhe sekuyidlozi lakhe umuntu elizodila nengane yabo this is how it goes so unfortunately yonto ingaphezulu komcabango wabantu abanormal but it is what it is ingakho kudala bengabe ngathi kusadume lento yokulwa kuthiwe khona umuntu ongadubuleki ongatholakali othi mawuthi uyakuyena umfice ngekho umlindi la izodlula khona kuthiwe nangu uyeza bese sozodlula uvela ungamboni into eyayenzeka wayekwazi ukucelwa leyo muntu edlozini lakhe abanye babefuna ngisho amathuna kubo bayomcela edlozini lakhe because bayamdinga and uyafihleka lo muntu once umuntu wamcela edlozini lakhe idlozi lakhe wakwazi ukul overpower la idayisa ingane yabo ngeke isa survive ingake ayekuthiwe khona umuntu kade eyinkinga but ugcine edubulekile uhamba agcine ecelwa edlozini lakhe so nami mangidila nomuntu la angidili naye ngidila ne-spirituality ngidila nedlozi lakhe so even nale matter lethinta icala kaSenzo mina ngidili nabantu as ama individuals la mina ngidila ne-spirituality that is dominating there mina ke loyo ke so is bafethu umndeni kaSenzo nabalandeli nabathandi nehlobo bayabudinga ubulungiswa ngokushona kaSenzo abadinga imidlalo futhi badinga ubulungiswa kodwa ngendlela lento egcina ihamba ngakhona igcina icika mfuluka igcina icika nje kubantu abanormal kodwa kuthina bo King Bhaka ayiciki kuthina ngoba yindaba sesuke sibheka ukuthi ubani lo one spirituality esi strong esicover esikwazi ukudidisa yonke lento within ubani lo ne spirituality esi strong uma se strong spirituality sakhe sisebenza kanjani khumbula ke manje makhona umuntu ofisayo uyi-understand lento spirituality regarding the matter le yecala kaSenzo ungamtheka yabo and unfortunately mangikhuluma ngolidaba akakwazi ukusala ngaphandle uKelly Khumalo definitely akakwazi ukusala ngaphandle yini engekasali ngaphandle ziwuningi izathu esokuqala esokuthi wayethandana noSenzo esesibili ukuthi esokuthi uSenzo washonela kubo ezengaye esesithathu ukuthi baningane yabo SS4 ukuthi umndeni kaSenzo ugcine ungaboni naye ngasolinye so nje mawukhuluma ngento kaLokhuzana akakwazi ukusala ngaphandle uthanda noma ungathandi mawufuna ukumshiya ngaphandle ongcono ungayithinti lento ingakho nasecourt kulolu hlobo lecala luliya
because mina ngithi nje uKing Bhaka ngiyalibona la hlobo lecala kunezinto eziningi le yanto le izinto eziningi zakhona as adapt yabo indlela phela imoya nayo ekade izama ukumaka ngayo whatever you may call it yabo. So uma sibheka thina sibheka ukuthi imaphi lama spirits anamandla akwazi ukudidisa yonke le nto. So unfortunately ke kuma spirits anamandla ispirit sakhe uKelly Khumalo is involved ukuthi sibe namandla ukuthi le nto leya ihambe ngale ndlela yena afisa ukuthi ihambe ngayo, not iqinise kumele lihambe ngayo. Ngazi noma ngiyangizwa yini yabo. So mangiyibuka lanto ukhumbule ngitheni, ngithe mina ngicheme udede nabangapha kaSenzo Meyiwe yabo. So mangabe ngibuka lento mase ngifuna ukubheka manje le spirituality ke manje ukuthi ihlobo lini le spirituality esikwazi ukuprotecta lento ize idelay kangaka. Hlobo lini le spirituality kune power engiyibonayo ke lapha. Ipower engiyibonayo lapha ipower yakhe uKelly Khumalo. Izwa ngikutshela iqiniso, inamandla ke, ibizwa ngokuthi inamandla. Ipower mayikwazi ukulwa imethe nje, ikwazi futhi imethe nje ukudelaya noma ingayiphi indlela, inamandla ipower kaKelly Khumalo. Ibhadi lika Kelly Khumalo nepower yakhe abakwazi ukuxhumana kahle. Ilona bhadi ke lelo ke lakhe ke. Ilona bhadi ke lakhe ke lelo. So abakwazi uyabona mangathi uKelly Khumalo ipower yakhe baxhumana kahle. Ay ngabe ukude kakhulu lo yamntwana. Ngoba ipower yakhe idela yonke into mayisimlwela. Idela yonke into kodwa ibhadi abakwazi. Kufana nokuthi nawe ube namandla enganeni yakho. Ube nemali yokufuna ukuyifundisa noma ikuphi la ifuna ukufunda khona. Yokufuna ukuthi inherit ama business wakho. Ingane ivela idla ama drugs, ingak-understand ukuthi wena mzali yini lento enhle oyifisela yona, ivela idla ama drugs ingane. It's because isidalo senganeni nesidalo sokumzali khona ungaxhumani kahle. Ingane isibe nabangani abarong ivele idla ama drugs ingane. Enye uyifundise baba ukhokha imali ezinkulu uthi uyafika kuthiwe ayiyanga eclassini mhlambe vet kuthiwa iattendanga ingane. Phathwe ikhanda umzali. Iyenzeka le nto. So nangapha ka spiritual ikhona le nto. Power Kelly Khumalo iyamlwela. Khumbula ke ngathini mina from the start. Ngathi yes banga kungenzeka noma yini but into engimngayo ukuthi ayikho itrigger eyaphulwa uKelly Khumalo yabona ukuthi ngibulala uSenzo. Ngaphinda ngathi mina as far as King Bhaka is concerned and as far as spiritual power is concerned ayikho imali eyakhishwa uKelly Khumalo wathi ahambe kuyothengwa abantu abazobulala uSenzo. It's an honest truth le ngisho. But inkinga lento zakamoya nezinto ze reality yabo azikwazi ukuxhumana kahle. Umthetho usebenza ngobufakazi. Ubufakazi noma into ekhona ithi uSenzo ufele kubo kaKelly. Senzo ufele kubo kaKelly. Ngokwakamoya uma umuntu ezofela kwami ipower yami nedluzi lami is involved ukuthi lo muntu ashone. Ingakho ubona abantu bevuka umbhejazana bese bezonda uKelly, not necessarily ukuthi bamzondela ukuthi udubulile, kodwa inkinga ibhadi lakhe libe khona usuke washonela kubo kaKelly. Ingakho noma umuntu kade ehamba nabangani bakhe bese eyashona kuyaye kubheka ukuthi ubehamba nobani. Umuntu bengabezophuma athi ngisakamngani wami bese yashona, uphume ethi uya kuphi, wafika yini lapho. Uma eshone selapho kulowo muzi bese kumele idlozi la lapho limuvikele. For the fact ukuthi uSenzo ngenzela even no Kelly nabantu abadefend uKelly Khumalo ukuthi abayi understand le yokuthi abantu why bekanje. For the fact ukuthi uSenzo washonela igazi lakhe laphalala kubo kaKelly. Bengabe usuku kubo kaKelly noma uma ngasuka mina manje ngiye kaMkhize, once ngangena kaMkhize sekumele ngivikelwe yidlozi la kaMkhize. Uma ngingakhuleka umuntu ngaphandle ngeke athi nina bokhabazela nonzama, cha, uzothi nina bokhabazela siyakhuleka. Mase kuphuma nami nguNzama ngithi hawu ninjani, kodwa ngeke ngisasho ukuthi hayi kodwa mina nguNzama nje.
Shuthi njengoba ngisila sikhavwe idlozi la kaMkhize. USenzo bengabe esekakheli Khumalo ukhavwe idlozi la kaKheli Khumalo. Yini eyenze ukuthi idlozi la kaKheli Khumalo ligcine lihluleka ukumvikela uSenzo kunoma yini eyenzekile ngaphakathi endlini? Into edale ukuthi lihluleke ilento engihlala ngisho leyo msindo. Ngoba ngelinye ilanga kuzongabe uSenzo kuzoba uwe lapha ekhaya. Wena unkosikazi wakho nenomsindo. Uthi uyaphuma nje indoda ngemoto uvela ushawa abantu esangweni. Uthi uzongena kwakho udutshula abantu esangweni because kunomsindo la ngaphakathi. Once kwaba nomsindo amongst abantu abawu2 ongalawuleki, angiphathi umsindo mozo escalator uzogcina involve nama families. Thothi ifamily yakandoda isupport indoda yakamfazi nomfazi. Bese uyasuka wena ifamily yakho ingazwani nabantu balawo wena uyakongena lapha. Ivelithi moya lapho awuthi sibambe ingane yabo ngoba abantu bakuba abasifuni. Leyo it is what it is mafethu. So unfortunately bambala abantu abangayi understand kule level engichaza yona because ngizama ukunyuka ngespirituality because khona ngifuna ukuba balance abantu la. Yabo? So since ke fele kubo kaKheli la ngamvikela idlozi la kaKheli uSenzo. Sekumele lenzeni ke manje idlozi la kaKheli noma idlozi la kaKheli noma into kaKheli eyamandla akhe sekumele ivikele uKheli ke manje. Njengoba inamandla wokuvikela uKheli ukuthi igama lakhe lingagcini lidregeka and limvikela vikeleke lento isho ukuthini isho ukuthi uKheli noSenzo babezwana kahle umndeni wakaSenzo nokaKheli wawuzwana kahle shuthi idlozi laKheli lalizokwazi ukumvikela uSenzo uma engaphakathi la bafethu lento I wish ukuthi ni understand ngokwakamoya manje because idinga abantu abazoyiqonda ngokwakamoya bese bejula bese beyathandaza futhi besiyanqotshwa yonke lento. Abangixolela abantu abazofila sengazuthi mhlawumbe ngiattack abathile. Inhloso yami yona leyo nto. Inhloso yami ukueducate abantu ngalesimo because angifuna abantu mina abahlale bekwi-dark while ngikhona mina. I can't keep you on a darkness while I'm still alive. Yabo. So njengamanje ayikho ngizophinda futhi into eyenze kwenze kumonakalo lo ingcabano ebithinta labantu abawu2 ingcabano eyagcina ithinta ama families then idlozi la lo mntwana lagcina lingamvikeli lo mntwana kunoma yini eyenzeke ngaphakathi endlini. Nithi angizwa ngithini kwakungenzeka noma yini wayengahlatshwa isipikile uSenzo lapha ya luvele libona unyawo angaphinda asindi. Uyabona wayengaxabana aphushe umuntu avela wephansi avela shone ngokuphushwa nje kuphela. Kwakungangeni igebengu kwakungangena umuntu. Angithi uyabonga ngiyazama ukugeneralize as much as I can. But I can't deny the fact that mina spiritually ngiyabona kwenzekalani lapha yana. Kwakungajika umuntu ola endlini. Angajika umuntu ola endlini axabane naye. Mase ngena umuntu ngaphandle. Naye enenhloso zakhe. Kwangenzeka noma yini bafethu kule case le. Kodwa noma yini eyenzakalayo idlozi la kulomuzi ilona elimiyekelelayo le. Ingakho noma eshona igazi lakhe liphalala la endlini. Igazi lakhe liklina la endlini and alibi liningi igazi ekusuke kunemimoya that is involved because imimoya mayikushaya bese thatha igazi lakho izama ukukuthwebula ukuthi ungasuki la uhlale la khona izokwazi ukulawula sonke isimo. Yabo. So inkinga la esifike yaba khona ikuphiki la. Ipower njenganami kuKing Phakathi ngine power and ipower yami mina ipower enkulu bezwa ngi level 7. So untombazane lo yanayi ufola anda abantu abalipower